Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise nendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, uzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguMateyu umpostoli isahluko sokuqala ivesi le-16 kuze kube 24. uJakobe wazala uJosefa indoda kaMaria, owazala uJesu othiwa uKristu. Kwabanjalo ukuzalwa kukaKristu, kwathi unina uMaria eseganile uJosefa, bengakahlali ndawonye wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ocwebileyo. Kepha uJosefa umyeni wakhe, njengoba wayengumuntu olungileyo engathandi ukumdumaza, wathanda ukuba bahlukane ngokuthula. Esazindla ngalokhu nakho-ke ingilosi yenkosi ibonakala kuye elele ithi, "Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho, ngoba lokhu akukhulelwe kungumoya ocwebileyo. Yena-ke uyakuzala indodana, igama layo uyiqamba ukuthi nguJesu, ngoba nguye uyakusindisa umhlaba ezonweni zawo." uJosefa ekuvukeni kwakhe ebuthongweni wenza njengoba imyalile ingilosi yenkosi. Thandwa zami, mhlampe into yokuqala engifisa ukuyibalula nokuyibuka, uJakobe uma eshade noMaria uthola ukuba uMaria ukhulelwe, kodwa engakahlanganyeli naye ngokwesilisa nokwesifazane. Kodwa uJosefa, ngoba wayeyindoda eqotho elungileyo engafuni ukumdumaza, wafuna ukuba bahlukane ngokuthula. Mhlambe kunezinto ezingithintayo namhlanje ngomkhosi kaJosefa ocwebileyo, umyeni weVirigo elingcwele. Mhlambe into yokuqala engithintayo, uJosefa uma ezukuthi ngodo sikhulelwe and uyazi unesiqinisekiso ukuthi lengane akusiyona eyakhe, abantu abaningi bebezoduba, bebezobaleka, bebezodinwa, bekuyophela konke. Kubuntu ukuthi athi cha, ngicela ungixolele, buyela la ovela khona, lesisu siyise la esihlala khona, ngoba kusona esala ekhaya. Kodwa uJosefa, ngoba uyindoda eqotho, ngoba uyindoda elungileyo, akafuni ukuba lento iphenduke ihlazo empilweni kaMaria. Yabona, abanye abantu bebengathi ayibona izenzo ngilalelisa, abanye abantu bebezorekhoda, abanye abantu bebezokwenza ama-screenshots, abanye abantu bebeyobiza umndeni, abanye abantu bebeyobiza ibandla, abanye abantu bebezo-exposa. Kodwa uJosefa uthi asikho isidingo. Ngibuka lento ingikhombisa ukukhula. Asikho isidingo sokuba abantu bayazi lento. Asikho isidingo sokuba ngibukise ngawe. Asikho isidingo sokuba sixabane. Asikho isidingo sokuba yonke lento idicilele phansi igama lakho nomndeni wakini. Yabona, siyayidinga inkonzo enjalo. Siyabadinga abantu abasakholelwa ekutheni ungangenza kabi, kodwa lokho akuchaza ukuthi seyisizitha.
Siyabadinga abantu abasakholelwa ekutheni yes ungangilimaza kodwa lokho akufuni ukuthi nami sengifuna ukuhlukumeza. Siyabadinga abantu abathi yebo singayeka ukuthandana kodwa lokho akusho ukuthi sesiyazondana. Yabona khona ama relationships abhlungu empilweni. Kunama relationships athi bebethandana labantu bebenza yonke into ndawonye namhlanje abazondani ukufa. Ngoba nakho omunye useqhubekele phambili ngempilo. Yes, kwesinye isikhathi ithandwa zami bhlungu leyo nto ukubona ukuthi obumthanda kuba bhlungu mawukuthi ubusamthanda, kuba ngcono mawukuthi vele nakwena uthando bese lingasekho. Kodwa kuba nzima kakhulu uma lento enhle enaniyenza enanibusiswe ngayo uma namhlanje sekuthe mayiphela naphenduka izitha. Leyo nto ingozi, leyo nto iyalimaza. And so ngibuka namhlanje, ngibuka indlela izinto ebeyifuna ukwenzeka ngazo kodwa uNkulunkulu wanqaba kuJosefa. Lithi izwi likaNkulunkulu uJosefa wancamela ukuba amchithe kodwa amchithe ngasese. Wancamela ukuba izwe malingazi, izwe malingaqondi, izwe malingajabuli ngosizi lwabo. Kunezinto ezimbalwa angifundisa zona. Eyokuqala, uJosefa uyakwazi ukulalela, uyakhuzeka. Kufika uNkulunkulu kuyena ngephupho ebusuku uthi Josefa ungamshiyi uMaria umkakho ngoba lokhu ukuthwele ngenxa yomoya ocwebileyo. Yabona ngiyayithanda leyo nkonzo kaJosefa yokulalela. Ayikho into eyingozi njengomuntu osekhuziwe wenza ngenkani, esebonisiwe wenza ngokufisa kwakhe. Ngiyayithanda nje leyo nkonzo kaJosefa yokulalela. Ngiyayithanda leyo nkonzo kaJosefa yokufuna ungaqongi, yokufuna ungabi nenkani kodwa yokuthi sekukhulunyiwe ngicela ukulalela. Hayi ngoba nakho ngiqonda konke, hayi ngoba nakho sengipholile, hayi ngoba nakho ingekho into engingayisho, kodwa ngoba sekukhulume wena Nkosi ngicela ukulalela. Yazi nasemndenini ayikho into ehlonipha njengaleyo ukuthi ungadinwa ube ikona konke kodwa mayesekukhulumile uma noma ugogo noma ubaba noma umalume noma ubani, mayesekukhuluma usibanibani sengicela ukuthoba. Kwesinye isikhathi uzuphume uhambe uye ekamereni lakho uyokhala, kwesinye isikhathi uphuma uhambe kodwa enhlizweni yakho usuvumile ukuthi ngizokwenza ngoba ngiyahlonipha. Okunye okungithintayo ithi ngilozi kaNkulunkulu lo ozofika wena uzomkhulisa, wena uzomqamba igama, wena uzoba ingxenye yempilo yakhe. Lana ngibuka ukuthembeka kaNkulunkulu but also ngibuka inselelo kaNkulunkulu ukuthi Inkosi inhliziyo yami ngafika iphuke kabuhlungu kanje and you still expect mina ukuba ngenze into enhle empilweni yento ehlukumeze impilo yami. Ingakho ithandwa zami ngikholelwa ekutheni umntwana kanacala. Umntwana alikho iphutha alenzile. Kodwa futhi nasekudinweni kwethu asingadinwa kuze kweqe. Nasekukhulumeni kwethu asingakhulumi kuze kweqe. Nasekuthetheni kwethu mangabe khona ulaka ngelinye ilanga oluyosixaka. Yes, abantu bayashintsha. Yes, ungadinwa namhlanje kodwa mhlawumbe kusasa uzobuso right. Yes, ungaphatheka kabi namhlanje kodwa mhlawumbe kusasa isimo sobe sesingcono. Owami umkhuleko uthi kuzo zonke izimo obhekana nazo
njengomndeni ngolahla umndeni ngenxa yamaphutha abantu, ngenxa yokwenzeka kwezinto esingayiqondi. Indlovukazi yezulu ayibe nathi, sibusise, isivikele, isikhanyisele, sinika amandla nomusa nothando likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.